manje wena uzosibuza lokho vele cha angizele lokho kodwa manje cha ngidido wena uthi wena uzoshintsha ibhodlela kaThops uzothatha ibhodlela kaThops uyolishintsha ebhushe ngidideke nje imibuzo mina nosibuzayo ngoba sihleli la wena uzosibuza faka imibuzo lokho ngicela ukukhoxa abafowethu ayimenye ingqole mfowethu ayimenye ingqole wena kodwa le ndlela ongena ngayo angiyithandi ngisemsebenzini mfowethu manje ngosemsebenzini kusho ukuthi phazamisa thina manje la no anginiphazamisi mina ngenza interview ngithunyiwe iTV engisebenza kuyona mfowethu iMashelela TV cha anginankinga noMashelela TV nenkinga nawe cha inkinga anginayo ngilini nokuthi mhlawumbe ngiyokhama ungi-interview ngiyokhama hayi ngihle nomuntu no mfowethu wonke umuntu obela ngaphakathi sonke sikhuluma naye ngimbamba nje ehleli bukhoma cha phela ngiyingqole mina ngifana nawo wonke umuntu ake ngithi saqondana ngqo nginensizwa ke lana engihlezi ngikwebhana nayo kodwa ngifuna ke namhlanje ukungena kakhulu kulelo daba stay igama le TV Mashelela TV igama lami ke uMC Nkomose bathi ke usomatikisi onenkani dadewethu uyaphila ladies first ngiyaphiluzana ya unokwanda lona akanasibongo akanalutho unokwanda nongenasibongo hey mhlambe lana angazi ngakwazisa nolunye udaba kahle bafu kahle mhlambe awu madoda phansi eClermont kamadoda sihleli ke nentokazi nensizwa ke siyazi ukuthi idume kakhulu ngegama likaNgqwele ke siyazi ukuthi abantu abaningi basazi sigwabhana dadewethu uyaphila ngiyaphiluzana awu bhuti uyaphila manje wenze njani manje interview angidla azidlali Ngqwele uzama focus dadewethu siyazi ukuthi ke lensizwa noma uyazi lensizwa idume kakhulu ngokuqhumisa idonki ipiri ngaba usabi nina kuba semngozini awusabi phela kimi uqhumisapi webhoti siyazi ukuthi window edume ngomjondolo namhlanje sikubona kuseyindaweni ke zobumnandi zama suburbs ngabe mhlawumbe umenyiwe noma uzosurveyor noma uyisecurity ayimenye ingqole mfowethu ayimenye ingqole wena kodwa le ndlela ongena ngayo angiyithandi ngisemsebenzini mfowethu manje ngosemsebenzini kusho ukuthi phazamisa thina manje la no anginiphazamisi mina ngenza interview ngithunyiwe iTV engisebenza kuyona mfowethu iMashelela TV cha anginankinga noMashelela TV nenkinga nawe cha inkinga anginayo ngilini nokuthi mhlawumbe ngiyokhama ungi-interview ngiyokhama hayi ngihle nomuntu no mfowethu wonke umuntu obela ngaphakathi sonke sikhuluma naye ngimbamba nje ehleli bukhoma cha phela ngiyingqole mina ngifana nawo wonke umuntu futhi ke mbukeli ekhaya njengoba sengishilo ukuthi lensizwa sinokungaboni ngasolinye kodwa ngicela ungakuthathi lokho ukuthathe ukufaka enhlizweni vele umbono mina naye azizwani nanku unyaka kuphela mfowethu ngabe isitokofela udlalile isitokofela sani manje senyama noma samarize cha ngidlale sotshwala samabhodlela kodwa ngizocela kaThops ukuthi bekushintshe kube inyama kaThops ya ngizokhuluma uThops awudayisa inyama mfowethu cha ngizokhuluma nabo phela ngithi basondele no box no spa ngizokhuluma nabo ngicela bengishintshe namabhodlela u5 kube ukudla hayi ayikazi yenzeka into enjengaleyo kwenzeka-ke mina izokwenzeka kimi ngeke ukwazi ukushintsha ukuthatha uThops wena uthi uyoshintsha amabhodlela ngoba ufuna inyama cha phela ngangidlala itofela eziwu20 phela ngidlala esisodwa samabhodlela ubungadlali ngani ke senyama awu ngidlala samabhodlela ngizoshintsha amabhodlela ngoDisemba ebenyama kanti into ongayizwa lapho cha phela obox akubone lamabhusha angasemakhaya ufike ushise khona ushintshe uyocela ukuthi hayi angisayifuna inyama usufuna ibhodlela manje wena uzosibuza lokho vele cha angizele lokho kodwa manje cha ngidido wena uthi wena uzoshintsha ibhodlela kaThops uzothatha ibhodlela kaThops uyolishintsha ebhushe ngidideke nje imibuzo mina nosibuzayo ngoba sihleli la wena uzosibuza faka imibuzo lokho ngicela ukukhoxa abafowethu ngathi awuzwani ngithe igama lami ke Nkomose ngase ngithi ke ngusomatekisi onenkani eyarecord